Sawubona baba Nkunzi Mdaka. Yebo ninjani? Siyaphila tata ninjani? Siyaphila nathi asikaboni into. Yebo tata. Igqibelele kudala tata. Kudala yagqibelana nti phela umuntu uthi mayese egqibile urecorda mhlambe ahamba osihlala ngasemakhaya. Iyo lento yenza ukuthi singakwazi ukubonana. Hayi, yevakala tata kodwa uvakala izithonga oza ngazo la engomeni ukuthi impela hayi uhlalile emakhaya wahlela. Hayi nihlalile emakhaya. Ndahlela kahle ngoba ekusempeleni into yanibetha kakhulu. Ngabethwa ukuthi kuphela inkampani sendiyenzile iCD. Mase ndiyiphethe ndizofika enkampanini. Yathi inkampani hayi asisawasebenzisa ama CD. Sekufanele nizenzele nina. Uyabona? Yandehlula ke ndawulibeka ekhaya ke iCD. Uyabona? Anisalazi noma lashona aphi manje. Okay. Ngoba engomeni zakho ngiyakuzwa njalo baba Nkunzi Mdaka lokukhale ngomuzi wakho. Kusho ukuthi ikhona isigameko somuzi wakho esingakuphethe kahle. Njengoba ufaka nje igama lomzi wami, inhliziyo yami iyabetheka ngoba ufaka into eniphethe kabi noma ingasaniphathanga kabi kakhulu ngoba sendizabalaze ndancama. Inhliziyo yami lase ndayibamba ukuthi ayisosinyemezele. Ngicabanga ukuthi umzi wami njengoba ndawushiya uyimbadlambadla umkhulu kanjena kumanje njengonhlala eflatini. Imali endandinayo kwasho ukuthi manivenda akhenga umzi, emveni koba ndakhe umzi nomsebenzi phela unamaxesha uzuthole imali. Yabona ngoku mase ndakhile umzi andisenayo imali yokuzirekhoda. Yabona? Inhliziyo yami ke isesebuhlungwini kanjani. Okay, ngoba nomasipala base Eastern Cape akekho nje okakazi azihluphe ngawe afuna ukwazi ngesimo sakho nendaba yerecording ngoba phela sekunesikhathi eside ungasaveli baba Nkunzi Mdaka. Njengasinabo omasipala akekho nje akafune ukwazi ngawe ukuthi kungani ungasarecord. Hayi impela akakaze afike umuntu njena mhlambi umhlonishwa kwamasipala athi yomamela kimi ukuthi ngaba eyanto yenzekayo iniphethe kanjani egazini. Phela yena akazi ingxabano yethu awufanelanga ba angene engxabanweni yethu masixabana ngendlela okuxatshwane ngayo. Ufale yena njengomuntu owaziwayo mina azobuza kimi ukuthi ngaba mhlawumbe eyanto yenzeke ehlobo luni. Yabona azoniduduza mina ndazokududuzwa azoniduduza ukuthi hayi into yenzekileyo ibhlungu. Ngoba phela ngoku sendihlele ebunzime. Sorry. Qhubeka. Ngoba ngoku sendihlele ebunzimeni anamzi ndihlala nabantwana eflatini. Yabona kanti owamzini ushiyileyo phaya eBizana enkantolo. Umzi obumkhulu abantwana benibasakaza yonke indawo. Bezilayela bodwa mina nendlu yami nje enguforum nje onevrandi. Yabona nje naso ezinye izindlu ezilala abantwana zonke zamathayili zilala abantwana noma flat. Yabona nje ndinoma round. Yabona so inhliziyo yami ndaqonda ba cha ndibethekile phela nami ngithanda ukuthi kube ngathi emculweni akekho amasenti akhona amasenti emculweni. Uyakwazi ukuthola isinkwa ngokucula udle. So abantwana bazofundane kumi manje ingenamzi. Yabona bese bengazi ukuthi anamzi ngandlelani ngoba phela ngeke baze bazibonke abantu bakhona bangazungazi. So ke ngoku ngahlupheka kho umuntu wafikayo kumi ekuthiwa usuka kwamasipala nje ukuthi uzomamela babe kwenzekeni. Ngisho nama social worker azange asondele. Hayi ke ndiweva ngendaba nje ukuthi khona ama social worker. Hayi mhlawumbe ndowazi maye efikile azakufike umuntu zakuthini nje yasihlayela nje lapho ndihleli khona ndaphila nabantu bondawo ngakhala ndizithulisa. Yabona nje into endikhala ngako kuba nje phela omasipala akufanelanga bahlangane nokulwa kwethu. Yabona so ke mina njengoba ninegama kuthiwa ngeNkunzi Mdaka ufanele mabeze bazova nje ngaba bekutheni kwathini ongathangani so zange yenzeke kwanto yona nami ngendasithulela ndahlala. Hayi siyezwa baba ukhweshuka. Bafowethu
ngizwe phakela umthakathi fele emntwini Jesinta bafowethu siyanibona nibhizi nokulwa nilungisa izwe lethu. Ngiyacabanga ukuthi le video le siyacela ukuthi mayize yafigcina ifikelela kunina. Ke ningenelele entweni yababa uNkunzi Emdaka. Ubaba uNkunzi Emdaka umculi omdala owaziwayo. Njengamanje nje ngiyathemba ukuthi uye umculi omdala kubo bonke abaculi abakhona. Namhlanje akanalutho washelwa umuzi wakhe ngendaba zezimpi akekho umuntu owake wazihlupha ngobaba uNkunzi Emdaka ngisho ama social work ngisho umasipala nje kwavela kwathuleka nje namhlanje uhlala efletini nezingane akanandawo yokuhlala siyacela ngezwe bafowethu sesithembele kini ngoba imisebenzi yenu mikhulu siyibhekile phakela umthakathi fela untwini lapha eHarding mfoka Mjiyani lapha eMzimkhulu bafowethu njenganilungisa nje izwe sicela nizibheke nento ezifana nalezi nangu baba uNkunzi Emdaka wamoshakalelwa kakhulu kodwa akho umuntu owakwazi hlupha ngaye siyabonga.